Ngiyabingelela bazalwane, ngiyabingelela Ndlalifa zezulu, Kingdom Citizens nasemini, Ambassadors of Christ. Ngithi uJesu Kristu useyinkosi namanje. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalethuba anginikeza lona ukuthi ngithi drop in this short video before ngishare what is in my spirit this morning. Ngizocela nje ukufunda uLuke chapter 4 uverse 43, lapho uJesu ababemvimbela khona ukuthi angaqhubekeli phambili because wayenabo. So this is what he said. Uverse 43 uthi, "But he said to them, I must preach the good news of the kingdom of God to other cities or to other towns also, for I was sent for this purpose." Uthi kumele aye nakwamanye amadolobha, akhulume ngani? Nge-good news, which is the kingdom of God, nakwamanye amadolobha. Because nje why? Uthi, "I was sent for this purpose." Ngenzeka ukuthi ukhona oqalayo ukulizwa leli. Bazalwane, ngisalalela, ngiyabuka nje ukuthi ubaba uNkulunkulu, you know what, kunevesi elithi oqalile umsebenzi uzobona ukuthi uyawuqeda, akukho komahlula uNkulunkulu. I'm thinking of uJohn okwathiwa akaye eNiniva, hhayi, wathi angiyi lapho mina, kodwa kwagcinaphi? Icebo likaNkulunkulu, bazalwane, akekho ongalivimba, akekho ongalivimba. Angazama nomubi ukuzama yonke into, mhlawumbe in your life kwenzeka izinto that are unheard of, but ubaba uNkulunkulu knows izokwenzeka. Hayi, akayiyeki into yakhe akudalele yona, uzoyenza. Ngithi-ke sikhuluma ngalo mbuso esibhizi esi-empowerishwa ngawo. Ngiyabuka nje ukuthi kodwa hey, yazi, looking back, ukube kwalalelwa uMatthew chapter 6 33 elithi first, first meaning okokuqala akufunwe umbuso nokulunga kwakhe, and then things will be added. No, azange sishunyayezwe lokho, a asishunyayezwanga. Ngabe sikude, ngabe sikude kabi nalento yalombuso. I was just reminded, I think it was yesterday, of one young man who's a theologian who said to me, mangibhizi ngikhuluma ngalento ye-kingdom, wathi, "Mina I can debate you, mama, about that." Ngathi ngenhliziyo, hey, hayi ke, angisazi-ke ufuna ukudebate ukuthini nge-kingdom kaNkulunkulu. Okay, that is fine ke, ngiyadlula nje lapho ukuthi akekho ozophikisa, akekho, not one. Especially for me, into eshiwo uJesu, why must anybody else prevent it from being, unless kuwomubi ukuthi akungashunyayelwa lento kingdom yani? Instead abantu abanye bayiqalela ama-kingdom nyana abo-ke. Okay, akunandaba-ke, kodwa uNkulunkulu muhle yena, because the kingdom is the kingdom of heaven. Athi ku-417 wathi, "Repent, for the kingdom of heaven has arrived or is at hand." Wafika nawo kahle kahle, uqala le kuJohn the Baptist owayethi lungisani because umbuso kaNkulunkulu ususondele. Injalo nje, bantakwethu. So ngibuka ke lento yokuthi kube this gospel, well, I know ukuthi there are seasons for everything and uNkulunkulu uNkulunkulu wesikhathi. Namanje njoba e-emphasize lento ye-kingdom, the devil is a liar, ngeke aze aphumelele, asoze aphumelela. Ngibuka-ke njengoba ngithe is a short video ukuthi in everything that Jesus has preached, ayikho into ayipreachile uJesu ukhulume nge-kingdom. Sifundile, sizwile ethi the kingdom of heaven, the kingdom of heaven is like this, the kingdom of God is like this, the kingdom, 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 kingdom. Azange asho lutho nge-new birth, bazalwane, azange. I think I need to say this. Azange asho lutho ngokuba born again except for kuJohn 3, lapho wambuza lo ukuthi ngingenza njani. UNicodemus, ngikhuluma ngoNicodemus la kuJohn 3, owaya kuye ngasese, kuthiwa he was wayesikhulu nje impela eyikho, well, angazi, kodwa-ke wayesikhulu, isikhulu esaziwayo. Kodwa manje ufuna ukwazi ukuthi ngenze njani ukuze ngingene kulo mbuso okhuluma ngawo. Wathi uJesu, "Unless you are born again." Siyalazi udaba. Athi, "Ngingaphindela kanjani esibelethweni?" Kuthiwe you have to be born of the spirit and water. Umoya. Okuzelwe inyama kuyinyama, nokuzelwe umoya kungumoya. Asho njalo kuJesu. Akaphindanga wakhuluma kuloko okurekhodiwe-ke, bantwana basekhaya, esikwaziyo, ngoba sikhuluma ngalo uNkulunkulu akumbulile ey'ncwadini lezi esifunda kuzo, ukuthi azange akhulume anyway. Kahle kahle ngifuna ukuthi azange athi preach about born again or new birth. Azange. Waze wathi kuMatthew 10 verse 7, I think, yes, athi, "As you go," esho kuma disciples akhe, uthi, "As you go, preach this gospel of the kingdom to all the nations." Preach the gospel. So Nkosi yami, ngiyanxusa, ngithi, Nkosi, wena uyazi and uyabazi ozobavusa bagijimise le message ezothi change the world, ezothi change the world. This is the time for us. I was so excited uma lapha ku-Theocracy Networking Embassy indodana ubaba uSibiya ekhuluma nge-kingdom in depth. Manje ngasho ngathi and aqale nge-identity leyo, ukuthi masingazazi ukuthi singobani. I was even reminded of a YouTube channel engake ngaba nayo eyayithi Be Original. Ngangimthatha Be Original mina, angazi, ngayivala endleleni ngoba nje omubi uzofuna ukukuvimba. Ah, hayi, elakhe icebo lingesitoshwe muntu. I said be original, be original, be original. Nje ngithi abantu abanga-imitate, abangabi fake, just be you as you were known by God. Ngiyambonga uNkulunkulu because now I can see ukuthi ngempela kwakunguNkulunkulu, uMoya oNgcwele ongaphakathi kwami, owayethi nansi. Kodwa kusho ukuthi the timing was not right. Now is the time. uNkulunkulu anibusise, bazalwane. Nisala, ngicela nilalele. Ask the Holy Spirit. Without uMoya oNgcwele, ngicela ukusho lokhu, angeke uyizwe le ndaba. So for you to have the Holy Spirit, Acts chapter 2 verse 38, Peter said, "Repent and be baptized, then nizogcwaliswa ngoMoya oNgcwele." Nansi i-secret la ikhona. uNkulunkulu anibusise. Sisazoqhubeka sishare izwi likaNkulunkulu.